Sanibonani bantu basekhaya. Ake sizame ukuxazulula le ndaba yelobolo. Ilobolo akuzona izinkomo eziyishumi-1. Akuzona futhi izinkomo eziyishumi-3. Akuzona futhi izinkomo ezingama-20 noma kungangabe ezingakanani. Inkomo nje zine nje qwaba. Inkomo kama, inkomo kababa, kube yilezi ezimbili ekuyiduna nethokazi ezizokwanda lapho la usuke ulobole khona. Bese ababuka amakoti bemukela umkhwenyana ngembuzi, inyongo, bese umkhwenyane amukeleni umakoti wakhe ngenyongo. Sidlule lapho. Uma ngabe umthola umakoti engasiyona intombi nto, ukwazi ukuthi wena mkhwenyana akangeni emagcekeni asekhaya ungamgezile ngaphandle. Izandla phela zalabo abangaphambili kwakho wena osuke umlobola lowo muntu, ufaka ukuthi umgeze lowo muntu. La elobolweni akudayiselwana njengoba kwenziwa namhlanje. Inkomo eziyishumi-1 akuzona ezethu thina abantu, kodwa kwakuyilobolo likaSomsewu lowo abambiza phecelezi ngoSepho Chepstein ngalezo zikhathi. Yingakho kwaze kwaba umqansa ukuganiselana ebantwini. Abantu bagcina sebebana bentshontshana njengoba manje kugcelwe izingane ezingenabo baba, intandane. Njengoba ubona abantu bezalele emakhaya, yilobolo eliqongile elimile elibheke phezulu. Kwakuyilo vele belu itulo labelungu lokuthi thina nje emnyama kube yihlazo nje okwethu singaganiselani. Kuyini na ukuganiselana? Ukwakha ubuhlobo. Ake ngiphinde ngisho. Kuyini na ukuganiselana na? Kwakhiwa ubuhlobo. Namhlanje akakhiwa ubuhlobo, kuyaganiselwana, kuyathengiselwana. Yingakho ubona nje imishado enogcopho. Yingakho nje ubona imishado ihlukana phakathi inezihlukaniso. Ake nginitshele indaba. Umshado wesilumbi lo omhlophe abayibiza phecelezi nge-white wedding asinawo ebantwini. Yingakho nje ibona imishado ingaphumeleli. Umfazi kumbe unkosikazi akaqhunyuselwa ngeshampeni, utshwala lopho, amadimoni lawo osuke waqhumisa. Umfazi uthelwa ngenyongo. Umfazi akusiyo owakho wena ndoda, kodwa owethonga. Yingakho nje bengachitheki kalula labo abasuke begane bathelwa ngenyongo. Ake nginitshelela okunye kufaka ukuthi nikuzwe, nginidonse ngendlebe khona nizokwazi. Asisho ukuthi uma ngabe umthele ngenyongo akayi ukuchitheka. Uzochitheka phela uma uqale ngalo omhlophe umshado. Kufaka ukuthi kuqale umshado wesiZulu wesintu. Umshado wesintu kufaka ukuthi umbike ethongeni unkosikazi. Ulandele futhi lezi zimiso. Kuyenzeka ukuthi omunye agajwe uthando lentombi engasiyona intombi nto. Yebo-ke nayo phela izogana leyo ntombi engasiyo intombi nto. Uma isifikile ekhaya ingakangeni emabaleni, umkhwenyana uyihlangabeza ngembuzi, kukhishwe inyongo, uyigeze leyo ntombazane kumbe lowo muntu, umgeze ngaphandle izandla zalabo asebekuhambele endleleni wena oganwayo, ngoba phela awumficanga esayintombi nto. Uma kungenzekanga lokho, zizohamba zihambe zivuke leza zandla ezamphathaphatha. Abantu kufaka ukuthi bezwe, baqonde, basazi isintu. Izinkomo zelobolo 4 azeqi ngale kwezini.
uma zike zeqa ngale kwezini bese sengikubuza ke wena othi wazi kangcono ukuthi ziyeqa. Zisho ngamagama ke lezankomo ezinye ngoba phela zinamagama azo. Angizuwasho manje lamagama alezi engizaziyo mina. Ngifuna wena uzisho lesi ozaziyo. Uma uthi wena zu11 inkomo noma zu13 noma zu15. Kwakuganiselwana. Akuthengiselwana. Kwakhiwa ubuhlobo. Namhlanje abakhiwa ubuhlobo. Yingakho abantu bebulalana kangaka emshadweni. Kuba nezehlukaniso, kuba nezinto eziningi ngenxa yokuthi nigajwe yinkanuko zabezizwe, nenza okwabezizwe, niyathengiselana. Uma kuthengiselana ke kuhambe kube nezinto ezinje ngoba kwesinye isikhathi uzothi uyathenga kanti uthenga impahla ngendlela engekho emthethweni. Uma ke kuganwa umshado lo wesilumbi awuveli ekebantwini. Umshado wesintu umfazi uye esigcawini. Konke kuphelela esigcawini. Kubuye kuziwe ekhaya kwenziwe izinto ezifanele. Inyongo abakubuka amakoti bakwemukele wena mkhwenyana. Kanjalo nani bakubuka mkhwenyana nemukele umakoti. Okunye esikubonile kuningi bakwethu, kuningi esingaxoxa ngakho. Qaphelani, asilungiseni izwe kungaze konakale kakhulu. Singabi nale mihambima abantu abaningi esibabona beyiyo namhlanje. Singabi nalokubulalana ongaka. Sibonke ngempisholo. Ngiyathemba ukuthi uma ngabe abantu abaningi beqonda kabanzi ngosiko labantu bayokulithanda, kodwa uma isiko labantu bedlwengula njengoba lidlwengula kusazoba nokuningi ungaqondi nokungazi. Ngibonge.